Uthini wena ushaba nesifazane Samukelo? Wathi akashaya umuntu wesifazane manje. Phuma nje indaba unobashaya indaba usibisele emuva njalo mina kumele ngize la ngizokhuluma ngento eyodwa uthi Samukelo umusa ukushaba abantu besifazane. Uyajabula njalo mangifika la mina thi Samukelo seshaya umuntu wesifazane uSamukelo wenze lokho uSamukelo wenze lokho yana. Come on ngosuku lokho ikhalisa la inyeme zakho ngeke zikusize njengamanje. Sokubuza futhi indaba ushaba besifazane iphutha njengamanje ukuthi ngibambe ngezandla sami zombili ngigoqa Samukelo yasini ngesizoyenza njengamanje uthi sothatha imithwalo yakho uphuma uphele la ekhaya. Ngiyaqosha vele ngiyaqosha la ekhaya ngoba wona uphule imithetho yala ekhaya uphule imithetho yami uphule imithetho kaMama ekababa yokuthi ungabumshayi umuntu wesifazane kepha wona wathatha ingane yabantu le wazoyifaka la ekhaya just for ukuyibeka isandla. Yaqhubeka uthi iphutha nje Samukelo uthatha izinto zakho uphuma uphele la ekhaya. Asinazi isilwane thina la ekhaya phuma Samukelo.